Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa guys, angikho right, angikwazi ukukhulumela phezulu. Ngiyayiphinda le video ngesibili but ngizokunikeza ke example. Lana uMayeni noVuyokazi mase kube eceleni kunoVicky noMpumelelo noSibindi. Musukulenza ke iphutha. Yezwa sithandwa anti sisima darling lapho musani kwenza iphutha abantu besifazane yabo le yenzeka kuVicky noVuyo noSibindi iseceleni le yaMayeni eba isolution kaMpumelelo noVuyo makufika umntwana ukuze bona baqhubeke ireality leyo. Akusiyinto yokuthi kune content kwi-TV or producer abafuna senze ama-views because sizobuka basilethele idrama kaMpumelelo or ukuthi uMpumelelo ukhohlakele kangakanani ubezamani. I-reality ukuthi kunyaka uqala uyophela uMayeni uhleli nengane ukhulisa ingane. Niyakwazi ukukhulisa umntwana ukuthi kunjani. Abanye benu nabo abantwana abancane, abanye futhi abanye nosisi abakhulile senze nabazukulu. Uma kutholakala ingane abantwana besase-university kuyaye kufika ugogo ozoba khona abe isolution akhulise ingane. Akukwazi-ke manje ukuthi ngoba izinto ezenzakalayo kulaba ababili abahlanganiswe uthando asisahambi kahle sesizo-reducer umsebenzi owenziwe ugogo. Ku-season 7 angikhumbuli episode bani la uMayeni ehlangana khona noVuyo because ezo-update ngomntwana ubekuphi uVicky. uVicky best friend kaVuyo yenye indaba eseceleni, yenye iphathi yaVuyo engahlangene nalento engiyishoyo. Le ngikhuluma ngayo ngikhuluma ugogo okuma kaSibindi, uSibindi useGoli uzama amathuba, uVuyo use-university uqhubeka nemfundo. Bobabili abanaso istress sokuthi sizobuya endlini or ingane ihleli kwi-daycare isikhathi eside because ingane ikuphi ikuMayeni. Angazi noma sekufanele ngiqale ngisho ukuthi ingane iyakhula ebusuku ngesinye isikhathi ayilali ingane. Ubani okhona? Ugogo. Ofundayo ubheke iy'ncwadi uyafunda. Why manje mase kuzovela isimo esinje or le situation ekhona mina as uFix ovele laphaya ngomzansi magic ngidelele uMayeni. Mangidelela uMayeni ila engenza khona ngathi khona information enginayo. Ngithi-ke Vuyo hamba olanda ingane. Uyilandaphi? Because umzukulu uhleli nobani nogogo. Ngesikhathi benza le decision bayenze bekuphi ekusitheleni njengomndeni. Phela siphume emakhaya guys ukuthi siyahleba lana kancane ku-social media sibuye sikhulume akwenzi sengathi siqhamuka emahlathini. Siphume emakhaya. Nasi siphuma ngaphansi kwabazali. Nasi futhi abanye bethu sesingabazali. Why sizosuka la kubuntu sibe nokudelela? Into yenziwe ugogo inkulu and siyazi ukuthi ogogo isikhathi esiningi bayafika kula baba khona i-solution kusimo esifana nalesi. But masuba right, bonga phela, bonga. Ungavumeli unyawo olunodaka. Ngikhuza leyo nto-ke mina because kuna le mentality embi yobu-fan base yobu-follower ugcina ungasaboni ukuthi hayibo wenza iphutha manje. Angazi ukuthi kwabanye benu uMayeni ungakanani kodwa kumina umama engasho ukuthi mama kuyena. Angikwazi ukuthi ngoba la ngiyayazi indawo efanele ukuthi ngihlebe, ngiyayazi indawo leyo ukuthi kuyahlonishwa ke la. Cha, indaba enje because isithinta umntwana nemndeni kanye noma kaVuyo. Why ngizofika sengathi khona la ngithole khona i-information mase ngithi akahamba uthathe ingane. Ngikhuza lokho-ke. But-ke mawufuna ukwenza kwenze kwenye indawo hayi la because lana angiyitholile indawo ethi uMayeni ubengayiphethe kahle ingane or uMayeni ubenzani ubecwasa ingane. Ngaleyo information sengithi akagijime uyolanda ingane.
Hawu, bayavela ogogo la ku-social media abanye besho ukuthi-ke nayi into esiyenzeka, nayi into esiyenzeka. Kodwa abantwana abaqhubeke benze njani? Befuna imfundo. Abaqhubeke benze njani? Befuna ikusasa elingcono. Laba bobabili abangabazali okuwumpumelelo noSibini, umpumelelo noVuyo, bebengekho kwiphozishini yokuthi banendawo efanelekile ukuthi bengakhulisa ingane. Kodwa kukhona bani? Kukhona umama ongakwazi ukuthi ahlale nengane bona besaqhubeka. Why-ke leyo nto ngizoyihamba ngiyi-comparison ne-love triangle engingekho sure futhi ukuthi i-love triangle because angakeze ukuthi kwenzakaleni kuVicky nakuVuyo noMpumelelo. Yeyabo-ke leyo. Noma isibafaka abazali ku-season 7 la kuvela khona uVuyo noMayeni ekhuluma uMayeni ethi-ke hhayi intombi yakho inje ubengekho ndawo uVicky. Bese kuhlangenwe ubani? Umama wengane nogogo wengane. Uthi mina ngenze njani-ke? Ngisuke la ngithatha ukuthi uVuyo umama wengane, uMayeni ugogo wengane, okwenza behlangane ama-interest engane ukuthi yini edingwa ingane okufanelekile njengamanje unjani, sekuyimi ozofika phakathi because ngibuka u-30 minutes episode. Mase ngithi hey Vuyo, cuts off. Into engayazi. Hayi, mina ngikwazi ukuzenzisa guys. Ngakhula ngokuhamba no-Sunday school. Ngiyadlala sengiyaniphuphela kodwa bengiwuhamba uSunday school. Kwenye indawo zibuza ukuthi yona lento oyishow uyayazi, uyabo? Ngiyazi ukuthi phela la sihlane sokuhleba izithandwa zami ihlane se-TV show kodwa nje musa nawo ukuphuma kakhulu esandleni. Akahamba yolanda ingane. Uyilandaphi? Sifike sesizwa ku-TV show ukuthi nakhu umntwana umzukulu igama lakhe liqambeke kanjani. Sesibona ngebirthday sathi hawu waze wamuhle untombazane. Sasifuna ukona-ke manje ngoba untombazane simazi nje esevele ephathini. Sathi hawu ucishe efane nogogo. Sekuyithi-ke sifuna ukuyona. Ngobani? Siku-social media. Social media-ke vele uvumela noma ubani ukuthi athini. Hhayi. Yona i-TV show ihlanganisa ngezinto esiyikhulumayo kodwa ezinye zifuna ukuthi pause uyibhekisise kahle ukuthi ngisasho kuyikhona noma akusikho. Ngiyabonga ngisaphothini, ngicabanga ukuthi nizoyizwa kahle. I-episode ku-season 7 uMayeni noVuyo behlangene bezokhuluma ngomhlophekazi bebebobabili, umama wengane nogogo wengane. Abaqali futhi ukuthi babe nalezo inkulumo. Akukwazi-ke manje ukuthi ngoba sekufike ukuthi waze wakhohlakala uSibindi 1 2 3 4 5 esikubonayo nathi nge-TV show. Mase sithi-ke Vuyo gijima ngoba ingane ayiphephile. Amanga-ke lawo amanga. Guys, ayikho la esithole khona igosiphi ejuice esingasenza sikwazi ukugqugquzela lawo magama. Bazokwenza nje ngendlela abenze ngayo njengomndeni singekho. Futhi akuphoqelekile ukuthi besi-update lokho. Nathi phela singabazali, nathi abanye bethu siwogogo, sinemndeni. Wayesesobehave ngathi manje siphume emahlathini la esinemfundiso nje yethu ehlukile. Kanti inhlonipho isho ukuthini guys? Ileyo nto bengiyibabaza. Manje nina nibona ngathi angazi noma ngiyaxova noma ngibhayasi. Ayikho into ezovela kwi-TV show emayelana noMpumelelo ezoreducer ukuthi uMayeni ubenzeleni benoVuyo ebheke ingane. Bona benze njani? Beqhubeka befuna amathuba angcono. Bayo, mhlawumbe ngiyanithetha ngoba nakho angiphathekile kahle. Aniboni kanjalo? Senginomona ngiyanithethisa ngoba ngikho right. Ngiyabonga kakhulu nge-support. Bye.